Wena lalela la. Akukhona emafamu la. Njengoba sewugqoka amabhluli, usuzibotha usungcono. Ungakhohliswa yilo. Tsheleke. Yazi wena unenkinga futhi inkulu inkinga yakho. Hayibo. Kanti emafamu aligqokwa nebhlukwe. Futhi-ke mina ngisuke emafamu, ngisuke emakhaya. Emakhaya lagqoka ibhlukwe. Usufunde nokuphendula. Lalela la. Amafamu semakhaya kuyafana. Wena ufarm girl wena. Ngitshele mina. Futhi kungalowo ngiphendula uma ngikhuluma nawe. Wena Sithabiso onabo nabangani babafana, wahlezi ulandelana nathi nje. Yazi uba ngisicefe. Asakwazi ngisho ukukhuluma iy'ndaba zethu nawe khona la. Lalela la wena. Ungazongijwayela kabi ngoba kufuqe ngempama. Futhi angisiye ntanga wakho. Hayi, shuthi umuntu oyinkinga phela la ekhaya yimina. Khululeka Nonsikelelo, awuyona inkinga. Umuntu oyinkinga la yilo phaphayo. Angibhadelani. Yazi lo muntu unenkinga. Funa sivele simthengele iphinifa. Nonsikelelo, ucela ungichazele kahle. Kwenzakalani uzubiza isibongo sikaMbazi ube wagwala? Eyi dadewethu kuyisitori eside kona. Kodwa-ke inkinga la yaba khona uma wasuke wathandana nobaba uMbatha ethwele mina ngaleso sikhathi. Kwaba ukuthi kuma uze uyangiteta, ungitetela khona emzini wakaMbatha. Yilapho-ke ke engathola khona isibongo sakaMbatha. Kwathi kodwa ekuhambeni kwesikhathi uma wabe sengichazela kahle-ke isitori sonke ukuthi ngiwakagwala mina. Pho yini eyenza ukuthi uze la ekhaya? Hhayi-ke sisi, into eyadala ukuthi ngize ngibuye ngize ekhaya ingoba uBambatha phela wayesefuna ukungenzela imemulo efuna ukungikhulisa. Manje ngingavele ngingabona ukuthi kuzosuke konakala izinto. Eyi kunzima sisi wami, kodwa-ke umakho ngoba wakwenzela iqiniso wakutshela. Abanye omama abayitsheli iy'ngane zabo amaqiniso. Hhayi, ngibonga isaphothi yakho nje dadewethu. Ngiyakuthanda sisi wami. Ngiyakuthanda. Ngumjita ongafonelwa ngathi network yami ayidonsi ithi ngikutshela imfihlo.